Ngicela ukuxolisa ukuthi senze u live lapha yana outside i prison eMaritzburg. Abaningi bathi bengezwa ku live ebekade ngiwenza lapha yana. In summary nje bafowethu, ukuthi namhlanje besivakashele ubaba uDlamini, igama lakhe kuthiwa uGugu, lo okwavula udaba lwakhe lokuthi uboshelwe icala le rape athi akalenzanga. Baba uDlamini namanje usamile kulokho, kodwa angikusho ke ukuthi okwethu noma okwami njengomholi akukhona ukwahlulela noma ngithi ubani o-wrong, ubani o-right. Okwami ukuqinisekisa ukuthi ubulungiswa buyenzeka. So uma ubaba uDlamini kuukuthi uboshelwe icala ngalenzanga, kumzomele athole ubulungiswa. Njengamanje ke siyasizana nabafowethu esinabo, uMkhwanazi othuleleni kanye noThabani uMpungose weMpungose Attorneys, ukuzama ukuqinisekisa ukuthi ubaba uDlamini uyalithola usizo kwezomthetho ngokuthi kuzwakale ubufakazi obusha uma kuzokwenzeka ukuthi akwazi nakhululeka, aphume aye emphakathini, aphile njengawo wonke umuntu, ngoba uma ukuthi ngempela baba uDlamini icala kalenzanga, akumele ahlale ejele. So kumsebenzi wethu ukuqinisekisa ukuthi ubulungiswa buyenzeka. Ahlonipheke iprocess bafowethu, singavumeli ukuthi singene eindabeni ezomndeni. Okwethu thina uqinisekisa ubulungiswa kuphela. Eyami interest ubulungiswa, angithathi isayidi futhi angifuni ukuthi ngithi ubani o-right, ubani o-wrong, kodwa kwami ukuthi ubaba uDlamini uma eboshelwe into angayenzanga, kuzomele aphume lapha yanejele, futhi ngizoqinisekisa, sizoqinisekisa ukuthi uyaphuma ejele uma leli cala ngempela kuwukuthi ubufakazi buyavela bokuthi icala akalenzanga aboshelwe lona. Yikho namhlanje into ayizela eMaritzburg. Ngangithembisa ukuthi ngizosukuma ngizele mina, nangempela ke namhlanje sizile. Hayi, ubaba uDlamini usamile bafowethu ukuthi akayenzanga lento.